Ngivele ngisho ngithi, "Hello South Africa, this is your boy, your boy, your boy, Eva Puwa, aka Puwa." We back with another episode of Awuthembeki. Hlezi ngisho lapha emakhaya ukuthi uma ungathembeki sizokuthinta thina. Sizothi uma sesikuthintile uzoba uthembeka. Sithi uma sewuthembeka uzothembeka. Hey, okwerula zoba straight. Hey, today namuhla sithole anonymous, kuthiwa hey, nomntwana ohluphaka lapha esikoleni, abantwana basafundi ngenxa yakhe. Kodwa today somlungisa kwerula, uyolala a straight. Asambeni somusa lo ntwana. Alright bafethu, sisale sayithola le out naye except boy. How's it? I'm poor from the show Awuthembeki. Uyangikena mos? Uyangikena? Enhle kubani bakutshela ukuthini ngami kahle kahle, ungazelaphi mina? Zela like discipline abantu. Yeah. Manje zodisciplina wona today, yakuyena lapho. Yeah, mina ngenze. Oh, awuzazi. U-straight wena. Yakho into yakushaya straight. Perfect wena. Alright, ethi mamela ukuthi ngithini kuwe mfana ke. Like kunomuntu ongibhalela namhlanje, actually, like let me tell you straight. Maye. Hayi, khululeka, yeke. Mara uyazi ukuthi ngidlula ngayo. Mangazwa yini thule? Ayivali ke. Ayivali. Hayi. Ngangitshela ukuthi ngisebenza kanjani. Mamela ukuthi ngize ngani la kuwe. Shuthi la kuwe mfana ke ngizokutshela straight ukuthi kahle kahle ngize ngani ne. Ngizokuthi kuwe like lapha esikoleni bakhala ngawo. Kuthiwa kunomntwana angafundi lapha esikoleni ngenxa yakho. Basho hayi. Lo mntwana wena basho niyampulisha every time ake esikoleni uyakhala wona. Basho wena uthini? Mina ngiyasho nami ngiyayivuma lento esho cause like ngiyenzile. Ungibonile? Yeah? Ngiboni. Yeah, oh, already uma ngize la kuwe sengiyazi ukuthi there's no need ukuthi ngidinge impondo. Ngiyazi ukuthi uyakwenza lapho, akwenzi lapho. Uyasimala ifisa khona manje. Khuluma nawe la. Imoto. Ye baba. Ngithi uyakwenza lokho noma akwenzi? Angikwenzi. Akwenzi. Yeah. Akwenzi. Yeah. Ba shithi thina sahlala sahlala njengoba sila. Yeah, ngiyahlala. Sahlala. Yeah. Ngathi sahlala. Uyavuka noma usiko. Bheka la. Yakheyisa kahle nawe uyasimala. Yona. Uthi Ye baba. Sahlala ke. Sahlala ke. Ewe, ewe. Yazi ngiphatha. Mntwana. Uzayimela into yenza. Dank, phansi. Ithak man. Phansi, phansi la out. Awusondele lapho. Sondela. Awuzositshela isitori sakhe la out. Yona sana. Yikela. Sithi uyayenza lento yenza esikoleni noma uyenza? Yekela la. Sizokuyela uma uvuma ukuthi uyayenza lento noma uyenza. Uyayenza noma uyenza? Ngiyenze nje. Awuyenzi? Bona sekhaya thina. Wena uzoba right masamba. Uyayenza lento? Uyayenza lento? Wayibhulisha omunye umntwana. Wena ufunda omunye umntwana angafundi. Bona mangawulala. Wena manje. Uyayenza lento noma uyenza? Wahlukaza omunye umntwana. Omunye umntwana benele afunde wena ungafundi na. Yeah, uright. Uright wenzeni? Wenzeni? Uzokhama namhlanje uthi wenzeni? Kanakhe ngeke kuberegele boy. Ngizobasitshela kwerula amasamba la. Uzositshela uma sewu-right for ucooperate, yazi? Uzositshela uma sewu-right for ucooperate. Sondela. Bona sidudla. Ayisondele ikhemera. Ayisondele ikhemera. Ayibheka le ntwana. Hey, yona manje. Yona, musikole. Ngithi kuwe. Ngiyibhara wena. Hayi, omunye umntwana kumele Omunye umntwana ngiyibhara wena, angafundi, fuck wena wena. ufunde. Eh? Wena. Ngithi hayi, omunye umntwana kumele afunde. Angafundi wena ufunde. Yekela, yekela yakhe, yekela. Yabona mfana wami, uzothi nobuyela esikoleni Monday. Uzobe straight ukwirula ngizokuthi ngithini kuwe. Yekela ngikhulume kahle. Hayi, phakame la. Ayivuke. Ingayemi ngenyawo. Ngifuna lobuso kuphela. Yini? Akuki man. Ish. Anikukelani akuki. Yabona. Wena you don't care ukuthi omunye umntwana akabe ne-education lo wena ubese ube ne-education. Yeah? Yeah? Mamela la mfana wami. Namhlanje uzogcina ukuhlukumeza omunye umntwana. Angizwa ukuthi ngithini ku. Uzobheka le camera uxolise, umtshele umntwana ukuthi uyaxolisa kuye. Angeke uphinde uyenze lento oboyenza. Angizwa. Uzomtshela? Angisizwa ngayo, yazi? Yazi? Omunye umntwana ngiyahlala ngaye. Mangibethi, Eh, khona mani ngakubethi. Ngiyekela. Ngakubethi. Bakwake lizokwenzani kuyafana? Bakwake lizokwenzani? Awumekele inyawo. Awumekele inyawo. Awusibeke phansi. Mayizandla, Awajame. mayizandla, Angeke sizwe ngayo le out. izandla, Aphakama. izandla. Umntwana. Yona. Yeka la. Yeka la. Asela ngizodlala. Ngithe kuwe uzoyibheka le camera uxolise kulo mntwana omxolisayo esikoleni. Angithi Ubheka uba? nguwe. Ungaze Ijongekele. ungaze ngibuze ukuthi ubheke uba nguwe. Uyangizwa? Uyangizwa? Wabheka le camera uxolise lapha. Manawe, kuzo camera. Athi le ngithi ngaye. Lo. Awusondela, awusondela. Wena sala. Khona mani. Awungenje izinto ezisimple lapho noma. Ubheka le camera uyiqolisa itshele ukuthi izoxoxa. Okay, bangilimaza ke, bangikhuluma njalo. Yona mani. Yona sala. Yona. Alright, jump. Awubheka le camera uxolise umtshele ukuthi angeke uphinde yenze le nto efanele yenze kulo mntwana lo. Alright. Okay. Avu, inhloko le ayivu. Bheka le camera uxolise. Ah, bona ngiphula. Ye, awuxolise. Bona ngiphula. Ye, futhi yakwana mama. Awuxolise la Okay, ngiyaxolisa. kulo mntwana. Yeah. Angeke uphinde le nto ofanele uyenze. Yeah. Angeke. Hayi mfana wami. Wena sazodela noma. Wena ngiphinde mos. Amagama owodwa. Ya, ngisale ke ngikhuluma kahle. Mana wathi yena ngilimaza mos. Awumnyeke, awumnyeke. Awumnyeke. Khuluma kahle. Okay, suka ngikududuza. Ye wona manje. Suka ngikududuza. Ubona manje. Wena ngicela usele uzodlala la ne. Ngicela usele uzodlala la wena. Alibambe le ntwana le. Ngiyacima la makhemera. Nangocima la makhemera ngiyothanda yazi. Yes. Awu la makhemera. Ngiyakubuza futhi. Wena. Ntwana le. Yona. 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 Hey, yona. Ngithi uzoxolisa uthanda ungathandi. Uzoxolisa uthanda ungathandi. Wena uzoxolisa uthanda ungathandi. Ntwana le. Ntwana le. Matata. Zoka. Ntwana le hlale phansi. Ahlale phansi. Yona. Ngithi uzoxolisa angeke. Uzoxolisa angeke. Kuseka yini ngina lapha. Yona. Uzoxolisa angeke. Ngina lapha. Uzoxolisa. Wena sihamba la zokuthi. Yona. Yona, asiselanga uzodlala. Kulo mntwana ngiyahlukumezela mina yakho. Angeke wena ufunde esikoleni nomntwana angafunda ahlale ekhaya kubo. Wena ufila kanjani wena? Eh? Ufila kanjani lo mntwana ahlale ekhaya kubo sabe kuze esikoleni ngenxa yakho? Yekani ngikhulume. Eh? Yekani ngikhulume kahle. Uzoxolisa? Uzoxolisa. Uzoxolisa? Hayi sukuma. Sukuma. Ngisikole. Stop wena manje ngisizo ngawe. Ayizama ukusukuma manje. Ungazolusuluisa la ngoba uzodlala ngomzimba. Yes. Angeke sizwe ngawe, yes. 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 Mina ngithathela ufuna ude ngibamba. Yo wena sa. Akuselanga uzodlala la, yes. Akuselanga uzodlala, yes. Akuselanga uzodlala, yes. Sukuma. Asukuma. Mvuseni madoda. Aphakama. Aphakama. Nale siva leso sizolala sikhiphile yes. Phakama. Aphakama. Ngeke ngiplan. Ngizokhophare. Awumenze ngenye indlela. Awumenze ngenye indlela. Angeke phela sizwe ngawe. Amekele uzokhupha. Wena ngeke sizwe ngawe. Angeke umntwana ahlale ekhaya esikolweni. Yes. Yes. Operator nje. Uya cooperate nje. Uya cooperate. Sure. Angeke sizwe ngawe. Yes. Sure. Asalanga uzodlala la. Umntwana kumele esikolweni afane nawe. Yes. Ngizwile ke. Angeke umunye umntwana Ngizwile angesikolweni. bangithina. Futhi asukuma. Asukuma, sukumise, sukumise madoda. Sukumise. Ungibamba. Ungibamba. Yona. Ungibambi bani. Eish. Usikhona. Uzoyenza lento esifuna ukuthi uyenze. Uzoyenza lento esifuna ukuthi uyenze. Yes. Sure. Avele uzoxolisa. Sure. Phansi la madoda. Phansi la muntu lokho. Wena sala, seziningi kumele sikwenze nawe. Phansi. Madoda azile. Ngolovana madoda. Ngolovana msala ngabe ngolovana. Athi uzocoperate. Sure. Uzocoperate angithi? Azile, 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 azile. Manager. Manager. Asamba, asamba, asamba. Asamba, asamba, asamba. Ngolovana. Asamba, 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 asamba. Ya wena mani, hambe. Ngeke sizwa ngayo, yazi. Ya, ngeke. Sifuna wenze lento esikutshelayo, yabona? Ngolovana madoda. Azile. Aphenduka. Ngolovana. Asamba. Umusizana ngolovana. Asamba, asamba, asamba. Sasa selizodlala wena ne? Sure. Mina uzoya ngisho ngikutshelile nokwasisathoma la nawe. Sure. Uthi uzoyenza lento esifuna ngithi. Phansi. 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 Awubhekele awusondele lapho. Ngifuna ukuthi ubhekele camera umtshele umuntu ukuthi uyaxolisa ngeke uphinde lento yokuyenza esikoleni kuye. Ngiyaxolisa boy. Yeyona mani ungazosmile mani. Ngixolisa boy. Ngiphinde ngiyenze lento le. Bowenzani? Wenzile buya esikoleni uzofunda. Yabona mani, siyak mani ungazosmile la mani. Bheka le camera uyitshele straight ukuthi angeke ngiphinde ngiyenze lento engiyenzile. Ukhombise ukuthi userious mani. Asiyala ngizodlala. Ngiphinde ngiyenze lento engiyenzile. Yes. Ya. Wayenzela senze njani? Eh? Senze njani? Ningiphinde. Sikuphinde. Asila ngizodlala yes. Sure. Angeke sibuye la phone yes. Sure. Asidlali la. Sure. Yes. Uphinde futhi. Ngiyaxolisa ngeke ngiphinde ngiyenze le into engiyenzile. Yabona? Mara anyway sodela nawe behind the camera. Yes. Anyway bafethu, nimzwela umjethu uxolisile ngisho. Okuningi sokudela naye behind the camera. This is show awuthembeki. Yole.